Siyanibingelela nonke balaleli egameni leNkosi yethu Ujesu Kristu. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu naseNkosini uJesu Kristu. Izwi lenkosi uJesu Kristu leli olalele njengamanje. Izwi lenkosi uJesu Kristu lapho sishumayela khona, sifundise, siphinde sihlole imibhalo engcwele ngokwentando kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Sizocela kubo bonke abantu abalalele njengamanje ukuthi sonke sibe namaBhayibheli ukuze sonke sizofunda kanye kanye sibe nokuqonda njengoba sishunyayezwa nanjengoba sifundiswa. Kulabo abangenawo amaBhayibheli sizocela ukuba ni-download amaBhayibheli kuma mobile devices enu ukuze sonke sizofunda kanye kanye sibe nokuqonda. Kuma mobile devices enu, ama-laptops noma ama-tablets noma ama-cellphones kuma app stores ukuze wonke umuntu ezofunda kanye kanye ebe nokuqonda lokhu umoya ongcwele akushoyo emabandleni kaKristu. Kulabo abalalele emva kokulalela abafuna ukubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi empilweni zethu. Nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli ungenakho ukuqonda umntwana kaNkulunkulu iyona yiphi indlela yokungcwele nokulunga ekumele uphile ngayo kulomhlaba esiphila kuwona. Nabo bonke abanobufakazi uJesu Kristu sezembulile kuwena wakunika ufakazi ukuba nixhumane nathi kule mniningwane. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com noma i-cellphone number noma i-WhatsApp number la sizokwazi ukuxhumana khona ethi 066 566 9245 066 566 9245. Balaleli, izintshumayelo nezimfundiso zonke ziyatholakala ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise kube ngabe lokhu okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini uJesu Kristu oyindlela neqiniso nokuphila oyizwi likaNkulunkulu. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso ezisiholela ebungcweleni nakwinhlanzeko enguKristu Jesu oyizwi likaNkulunkulu. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa nokuthi usharishe i-link nazo zonke izihlobo zakho, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi manithi nemdumisa uNkulunkulu ngomoya nangeqiniso ukuze wonke umuntu ahlolisise imfundiso asuke ifundiswa nasuke ishunyayezwa ngaleso sikhathi ukuba iyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Njengakho konke esishunyayezwa khona sifundiswa khona ufakazelwa imibhalo engcwele and nomoya ongcwele uyakufakazela kuwo wonke amabandla kaKristu Jesu. So onezindlebe makezwe lokhu umoya ongcwele akushoyo emabandleni akhe. Izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sikhothamise amakhanda ethu sibonge uBaba wethu osezulwini, sincengo umoya ongcwele ukuba atshale imbewu eyona izwi lakhe lingene ngaphakathi emphefumulweni wethu lithele izithelo zokulunga. Ake nigobise amakhanda sibonge uBaba wethu osezulwini. Baba wethu osezulwini, malingcweliswe igama lakho Nkosi uJesu Kristu. Umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni empilweni zethu semhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla. Izwi lakho Nkosi lithele ngaphakathi kithi izithelo zokulunga, sibe ngamagatsha ayiwona atshaliwe kuwe, wena ungumvini owona Nkulunkulu wethu. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele namacala ethu, usiphe namandla okuthethelela bonke abasonayo. Siyabathethelela ngoKristu Jesu oyinkosi nomsindisi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nobukhosi. uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi. Amen. Amen. Siyanibingelela nonke balaleli. Yamukelana umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola enaba kabanzi ngokwemfihlakalo yembhalo umoya ongcwele ekhazimulisa kule ndawo egameni leNkosi yethu uJesu Kristu. Siyanibingelela, sheshisane nithatha amaBhayibheli sihambisane kule ndlela yobungcwele. Amen. Ngibingelela bazalwane egameni leNkosi uJesu Kristu, inkosi yokuphila, umnini mandla onke, yena okunguye konke kungaye. Ayikho inkosi ngaphandle kwaJesu Kristu, akekho omunye umxhumanisi ngaphandle kwaJesu Kristu.
akekho umboneleli ngaphandle kukaJesu Kristu. Lokho simbonga uNkulunkulu ngamandla akhe nomusa wakhe asenzele wona ngalesikhathi samanje. Njengoba simile lapha sithula ubufakazi ngamandla akhe ezimpilweni zethu namandla akhe anqobe ngawo isono nokufa. Siyambonga uNkulunkulu ngabaprofeti bakhe abathembeke ezweni. Siyambonga umoya oyingcwele indodana yakhe yona yodwa eyeza emhlabeni ukuzothethelela izono zethu. Siyambonga uJesu Kristu umholi wethu inhloko yebandla lonke ngabapostoli bakhe abangcwele abaphathisa ubufakazi nezwi ngobanika nesipho sikamoya oyingcwele ukuba bahambe bethula ubufakazi kubona bonke abantu abakholwayo yizwi wabaphenduka ezonweni zabo ngomusa kaNkulunkulu kwindodana yakhe uJesu Kristu oweza ngomusa nangeqiniso. Bazalwane benkosi, ngizothanda nje ukuthi nginikhuthaze kuyinto eyodwa. Asifuneni uNkulunkulu kakhulu. Isikhathi esiphila kusona manje isikhathi esingaqondakali ukuthi uJesu angabuya noma inini. Ngiyancenga bazalwane makuphume lo moya wokuxwebhana nomoya wenzondo nomona lokuzitshela ukuthi uyazi ukuba lesi iBhayibheli makathi lomile awuzitshela ukuthi umile makaqaphele ukuthi angabe kuba kunokuzitshela ukuthi usamile kanti uwile ngenxa yempakamo. Angikhompete namuntu njengoba ngishumayela ivangeli. Amen. Bathi ngifunda imibhalo ephansi eBhayibhelini bese ngiyichasisela futhi konke ngichasiselayo ngiyacacisa ukuze kungezukhona ukuzosilela ngemuva. Bathi mase ubona ukuthi wena ufuna ukungiphosela inselela ekubeni uzela kumina uzofunda awusafundi wena usuzofuna inkulumo mpikiswane. Ukholo lwakho alisekho kuJesu sowubhekene nami ngento efundiswe yimina. Kepha manje ngenxa ukuthi awukho kumoya ugcina sowukhuluma ngemizwa. Bazalwane ngiyawukhuza lo moya ngegama likaJesu uNkulunkulu wokuthula. Sikakhulukazi kodadewethu ibona abanginika inkinga abe ngiyezwa kuba abafowethu. Odadewethu abalilaleli iBhayibheli. iBhayibheli lisimple iBhayibheli bazalwane lo ngesikhinji. Angazi yini ngabe uthi uyayifuna kumina. Yazi angazi ukuthi ngabe yini uthi uyayifuna kumina. Lo usuyazi ngale ndlela ukuthi usufuna ukungiguqula indlela engifundisa ngayo. Mina ngihlebi mina. Amen. Angikhulumi futhi izinto ngijixa ngizama ukuthi ngihlabekise umuntu. Bathi ngikhuluma izinto njengoba zinjalo. Ukuthi ngiyanikhuza bazalwane ukuthi isikakhulukazi le intsha njengoba ngikhuluma ngodadewethu lithi iBhayibheli fanele ngikhulume nabo njengodadewethu. So ngalo ndlela ngiyanikhuza bazalwane ukuba anifunde ukuthobeka njengoba lisho iBhayibheli. Nifunde ukufunda, nifune umoya oyingcwele ukuba longafuni kwenu ukufocusa kumoya oyingcwele nemfundiso eziphilileyo. Niyaqhathanisa izinto enzizwa kwa-YouTube ngabantu abanama testimony abangenabo ubufakazi ngokwembhalo. Mase mvala ukunibuye ngoba naku mina niyangazi. Yashumayela ngeBhayibheli. Mase emva kwaloko nizongilwisa. So manje uthola ukuthi wena usafundi usugcwele umoya obuyaluyalo. Because ubambelele indawo zonke. Nganitshela futhi bazalwane ngathi umuntu ofuna ukuhamba nathi makadedele lebambelele khona. Khona sohambisana. Uma ningafuni ukudedela la nibambelele khona nifuna ukubambelela indawo zonke nizoba nenkinga ngokuba manje nikholwa imoya eminingi nibe ngenawo nomoya wokudiscern
umoya wokudisela ngesiZulu bathi umoya okwazi ukwahlukanisa. So ngaleyo ndlela leyo ugcina so uba confused emfundisweni oyaziyo. Bese uza la kumina uze ngomfutho omningi ozokwenza ukuthi ungangizwa mengichazela. Awuzwa mengichazela. So lo moya ngiyawubopha ngegama lika Jesu Kristu. Amen. Ukuthi mawuboshwe mawuphele phakathi kwethu ngoba usathane vele ufuna ukusahlukanisa phakathi nendawo. Njengoba usathane ufuna ukusahlukanisa, ufuna vele niphelelwe ukwazi. Yabona uJesu uma ethi kwincwadi yaMathewu sahluko 4 ekhuluma ngabaprofeti abaningi abazoza. Omunye udadewethu wambhabhathisa ngamfundisa ngeBhayibheli. Bathi suddenly usebuza uthi ke manje na ubethi khuleka ukuthi ngabe angena umprofeti wamanga. Futhi wakhuleka ukuthi kufanele yini anikele lakuthina noma khipha kweshumi. Angazi lonto iqhamukapi umuntu beqalela into ayenza uyazi ukuthi uyenza uNkulunkulu landela umyalelo weBhayibheli. Awenzeli mina ngeke ngizwe ngincenga abantu ngawani ukuthi abakhokha kweshumi. Lonto into ebhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi abantu abakhokha kweshumi. So uma usungi-analyze ungibheka njengomprofeti wamanga, wena futhi phela lo okwenzayo awukwenzi ngentando kaNkulunkulu. Ngokuba eqaleni ukholiwe yizwi. Ukuba ke kenzeka ngabe kwakuthiwa ngithi khiphana amehlo enu abaningi abakhipha. But manje angazi yini lesinifaka lo moya wokuthi nidukiseke. Ukuba phela izwi lilodwa liphansi eBhayibhelini. Bese singasalikholwa lona, sesingasalizwa lona, sesinenkinga. Uthi uJesu lapha yana kwincwadi yaMathewu sahluko 24 verse 11. Kuyakuvela abaprofeti bamanga abaningi badukise abaningi ngenxa yokwanda kokubi. Uza kuphola uthando lwabaningi. Uza kuphola uthando lwabaningi. So manje sekunomkhuba wokuzenzisa phakathi esontweni ebandleni emzimbeni kaKristu. Uthando leqiniso alisaveli njengoba lunjalo. Sekukhona ukwahlukana. Yini sinemidlinzo esinayo ngaphakathi. Sinemoya esingafuni ukuyibopha kulo moya engasibusi. Mawubuswa umoya ukuzibandlulula noma ukuzihlangula ezintweni ezenziwayo phakathi kwabazalwane, wena lo moya uyakulimaza wena wedwa. Uma ususwa wena phakathi kwethu so uzibona ukuthi ungcono, wena lo moya usukushayile. So awususwa yimina, ususwa imidlinzo yakho banayo. Uma ubona ukuthi imfundiso engifundisa ayikho eBhayibhelini, suka phakathi kwethu uphuma ngisho egroupini esikuyona. Unsubscribe naka YouTube uhambe uyolandela imfundiso okuyiyona obonayo ukuthi iyona. Lento ngisho kubona bonke abantu abahamba nezwi lenkosi uJesu Kristu ukuba sonke siholwa imbhalo. Amen. So akekho umuntu engizothi ke mina ngeceleni ngizokhuluma naye into ehlukile kunale ngikhuluma nabantu bonke. So angilindele ukuthi abazalwane bethi banothando kepha basabandakanyeke ezintweni ezibalekile kunabazalwane ababalekelayo egroupini ukuthi mekhona yena ngeke ngibe khona. Usathane useyakubusa. Angikhathali ukuthi ngabe umbiza kangakanani uJesu Kristu uthi uyinkosi. Kepha uma uJesu Kristu uzomazi ngalendlela wena ufuna ukumazi ngayo, ungezumazi ngalendlela afuna ukwaziwa ngayo yena, nalendlela esasiyenze. uJesu Kristu uthi makugcwalise uthando. So lokho akufanele sizenzise. Ngakho sifanele ukwenza ngokupheleleyo. Ukuba uthando lweNkulunkulu lubonakaliswa ngakho ukuthi konke akushilo siyakwenza. Uma kukhona inkingo nayo, ibeke phakathi kwabazalwane. Sixazulule ukuze sikwazi ukuthi sibe nokuthula. Ngaphandle kokubeka inkinga uzohamba wedwa uyokhuluma kwabanye abantu abangakholwayo. Leyo nto leyo izokwenza ukuthi ikwenze wena ube umhlebi. So mase umhlebi usuyisona. Mozokhuluma ngami komunye umuntu ngento embi, noma kuwena sekhona into embi ngami,
bese uhamba uyokhuluma komunye umuntu usungumhlebi wena. Isitha siyabazuza abazalwane ngezindlela eziningi. So masiqapheleni ukuhamba kwethu. Kungabi khona ukulumana nokudonsisana. Ukuba abapostoli babebonisana. Abazalwane babeza abapostoli beza bezosho izinkinga zabo. Mase emva kwalokho kwenziwe isixazululo. So manje ke awuqhubeke lencwadi le ngoba ngifuna uveze something. Yethi uthando liyobanda. Uthando seliqala ukubanda manje. Yonke lento umncintiswano esuqalele sugijima suqale kahle. Abantu befika la kuthina bafike belentshisekelo. But manje sebeyaphola. Uthando lwabo liyaphola. Ngenxa yokwanda kokubi, Ngenxa yokwanda kwemidlinzo emibi. kuza kuphola uthando lwabaningi. Yes sir. Kodwa okhuthazela kuze kube sekupheleni. Kufana lento mesikhuluma nabantu umuntu mesebothi uyamxaka inkulumo ngokweBhayibheli mesathi uNkulunkulu wazi konke. Ayikho lonto leyo. Asikuphikisi ukuthi uNkulunkulu wazi konke. But awusivezele izinto ozikhulumayo ngokweBhayibheli. Konke okukhulumayo ngokweBhayibheli. Indaba yokuthi uNkulunkulu wazi inhliziyo yomuntu lento ukukhohlakala lokho ngoba yini usuke ufuna kugcina wena ukukhuluma. Bese uzongishiya ne guilty conscious manje ngazi ukuthi mina lento engikhulumayo ngiyazi. Ukukhohlakala lokho. uJesu uyakhuluma ngabantu abangabalusi abazohlukumeza abazalwane. La ngasenhlukumezi ngalutho. Asinigqwabi asinicela lutho. Basimtshela izinto ezikeBhayibhelini. Sinifundisa iBhayibheli. Khona kunjalo nifuna amaphutha kunokuthi nifune ingcwele nisikhulekise ukuthi sime. Isitha ingakho uze sithole indawo. Ngokuba ubumbano alukho. So laba ababekezele yilabo abafuna uNkulunkulu nje obasamba sonke. Laba sebefuna ukulwa nemfundiso yilabo sebevukela umbuso kaNkulunkulu. Because akukho nokukodwa engikufundisayo ngekho eBhayibhelini. Konke kuphakathi. Njengoba ungizwa ngikhuluma nawe ngigijima ngeBhayibhelini. Ngenziwa yini ukuze konke engikukhulumayo kugcwaliseke ngokweBhayibheli. So wena kufanele uzihlolisise ukuthi ngabe ekhambeni kwakho usamile njengokwembhalo noma so uhamba ngokwezinkanuko. Imibuzo yokufundisa abazalwane, I don't mind ama-questions. Ngiyawafuna ama-questions. But izinkulumo mpikiswano esikakhulukazi nabantu besifazane angizifuni. Angizifuni nakancane. Ukuba kubhaliwe ukuthi owesifazane makafunde ukuthobeka. So wena bese uzibona usungqeqe mina ngeke ngisakwazi ukukusiza. Wena sowunolwazi lonke lisebenzise phela ulwazi lwakho lonke suka kumina. Kuba ke ilonto leyo ikhombisa ukuthi anisahambi ngeBhayibheli. iBhayibheli ithi abesifazane mabafunde ukuthobeka. Angivumeli ukuba wesifazane abuse endodeni noma afundise indoda. Izinto lezi ezibhalwe phansi eBhayibhelini. Bathi ngigijimela lezi nina ezizojabulisa nina. Bese kuthi lezi kumele nizenze anizenzi. uJesu ukhuluma ngalonto nabaFarisi. Ongiphi incwadi yaLuka ngeke ngiveza into engisho uJesu ukhuluma lento nabaFarisi. Incwadi yaLuka sahluko 11 from verse sahluko 13 from verse 1 noma 11. Ngithi sahluko 11 from verse 1. Kulungile nginike. Incwadi ngokukaLuka isahluko 13 verse 1. Yes sir. Ngaleso sikhathi kwabakhona abathile abamtshela ngabaseGalile. Right, ngithe 11. Belo ngiku11 wethu. Incwadi ngokukaLuka isahluko 11 verse 1. Kwathi ekhuleka endaweni ethile esegcinile omunye wabafundi bakhe wathi kuye, Nkosi sifundise ukukhuleka njengokuba uJohane naye wabafundisa abafundi bakhe. Wayesethi kubo, ngani khuleka anothi? Angiku12 futhi 12:1. Ngiyona le ngifunayo.
incwadi ngokukaLuka isahluko 12 verse 1 kwathi sezibuthene izigodi zabantu baze banyathelana waqala ukukhuluma ikakhulu kubafundi bakhe Yes, sir. ethi xwayani imvubelo yabaFarisi Xwayani imvubelo yabaFarisi engukuzenzisa engikuzenzisa akukho okusitshekeleyo ongayikwambulwa akukho okufihlakele okungeke kuze kwambulwe nokufihliweyo okungayikwaziwa nalokho kufihliweyo okungeke kwaziwa ngakho ke konke engikukhuluma ebumnyameni konke ngikukhuluma ebumnyameni kuyakwaziswa ekukhanyeni hamsheshe nalokho enikukhuluma endlebeni nalokho enikukhuluma endlebeni emakamelweni kuya kumenyezelwa phezu kwezindlu kepha ngithi kini bahlobo bami ningabesabi ababulala umzimba bengenakwenza okunye emva kwalokho kodwa ngiyanitshengisa enakumesaba mesabeni loyo othi esebulele abe namandla okuphonsa esihogweni yebo ngithi kini mesabeni loyo akuthengiswa yini imizilili eyisihlanu ngezindibilishi ezimbili na akukhohlakele namunye kuyo emehlweni kaNkulunkulu kodwa nezinwele zekhanda lenu zibaliwe zonke maningesabi nidlule imizilili emibili futhi ngithi kini yiloyo naloyo oyakungivuma phambi kwabantu nendodana yomuntu iyakumvuma yena phambi kwezingilosi zikaNkulunkulu kepha ongiphika phambi kwabantu uyakuphikwa phambi kwezingilosi zikaNkulunkulu naloyo okhuluma izwi elibi ngendodana yomuntu iyakumthethelela kepha ohlambalaza umoya ongcwele kayikuthethelelwa naloyo okhuluma izwi elimbi ngendodana yomuntu uyakuthethelelwa kepha ohlambalaza umoya ongcwele kayakuthethelelwa kepha nxa beniqhubela emasinagogeni nakubabusi nakuzo iziphathimandla ningakhathazeki ngokuba niyakuziphendulela kanjani nangokuthi kepha nxa beniqhubela emasinagogeni nakubabusi nakuzo iziphathimandla ningakhathazeki ngokuthi niyakuziphendulela kanjani nangokuthi nakuba niyakukhulumani ngokuba umoya ongcwele uyakunifundisa ngasona leso sikhathi okufanele nikukhulume so le ndaba le amoya ingcwele uma ngithi kubazalwane ngokuba sisoloke ngaqala ukufundisa ngitshela abazalwane ukuthi bazalwane fundana amaBhayibheli enu afundeni amaBhayibheli enu angikhuluma ukuthi ufunde amavesi thizeni qala kwincwadi kaGenesis ukhuleke ukuthi umoya ingcwele akwambulele futhi ke akwazi ukuthi akugade endleleni ube nesineke sokulifunda iBhayibheli ukuze uma ukhuluma izwi likaNkulunkulu ungeze ucabanga ukuthi ke likuphi lela verse cabanga
umoya ingcwele fanele yena akhumbuze impalo yakhe yonke ukuthi ke isibonelo esikanjalo sike endaweni ethize. Manje uma sesikhuluma iBhayibheli bazalwane njengoba ngisuke ngimla ngishumayela umoya ingcwele usuke ezikhulumela. Ingakho ngithi angikwazi ukuhlala phansi ngiplane ukuthi ngizothini. Ngokuba umoya ingcwele uyena usuke esethatha indawo empilweni yami. Angincintisani namuntu ngokushumayela. Ngikhuluma imbhalo. Yonke into ngiyikhomba embhalweni. Ngisho ngangithatha ungibeke phambi kwapresident. Ngisho ngangithatha ungibeke phambi kwamakhosi. Umoya ingcwele uza kuzikhulumela izwi lakhe. So ayikho into engathi ngiyasaba ukuyikhuluma. Noma ngikhulumela ukuthi ngihlabekise wena ukuthi mhlambe wena uzezwe umncanyana no. Lolo ngaba kuselona uthando lukaKristu. Mina ngikhuza imimoya ebulala abantu bethi bayakholwa. Lento lena kuyona icompetition. So instead of wena ufuna uNkulunkulu uzoloku ufuna mina njalo ngesikhathi sakho. Ungafundeli iBhayibheli ukuthi wena ufuna ukuvimba mina ukuthi ngingafundisi ngale ndlela engifundisa ngayo. Ngeke uzufunde lutho. Amen. Amen. Ngikhisha isikhathi nomoya ingcwele ngizinikele kuyena. Ekuphumeni kwami ngiwa ingokuba mina bese ngiqhalile kule ndawo ebengimi kuyona. Bathi lokho ngesikhathi ngiphuma bekuyindlela yokungikhombisa umoya ingcwele ukuthi ngizokushaya. Msini. Lokho bese kuyindlela yokuthi umoya ingcwele angikhombise ukuthi sengiphumile endleleni angisekho kwiposition. Bathi imfundiso ayishintshile. Bathi indaba ayikho ukuthi ufundisa uthini. Wena umiphi. Ngoba egcineni kuhlolwa wena ukholo lwakho. Yonke ebalulekile le. So ngaleyo ndlela mina ngifundisi noma ngishumayela ivangeli ukuze ngenza abantu bazizwe bengelutho. Ngikhuza imimoya ekumele inisize. Noma ngikhuza imimoya enilimazayo ukuze nisizakale. Uma ungazibheki uzibhekisise ukuthi ekhambeni kwakho hamba kanjani. Uzoloku ubhekene nami. Ngicela ngihlezi ngintshela ngazi ngisho angeke ngicela niphume kumina. Asambe nembhalo. Yingakho sithi ithathe iBhayibheli lakho ulivule. Yini sizofika sithathe iBhayibheli lakho ulivule mase sifundisa into engeke eBhayibhelini. Kuzokwenzeka kanjani lokho? So, kuzoba umsebenzi umuntu ukuthi sibe la ekubeni sibe simchopha. Yabona uthi uJesu futhi kwenye incwadi yakhe uTimotheo usahluko 23 from verse 12. Matthew incwadi yaMathewu usahluko 23 qala from verse 15. Ngifuna ukukuvezela uJesu ukuthi ukhuluma ngani. Incwadi ngokukaMathewu isahluko 23 verse 12. Kepha yiloyo naloyo oziphakamisayo uyakuthotshiswa. So uma sengizibona ngingcono kunabanye abantu uthi uJesu uyakungithobisa. And kulula ukuthobisa umuntu kuNkulunkulu. Manje noma ekufeni akuyona inkinga ukuthobisa umuntu kuNkulunkulu. Akuthathi isikhathi ukuthi akuthobise bese ubulawe impakamo, especially mina uNkulunkulu uyaziveza kumina. Kakhulu. So ayikho into engathi ngicoma ngayo ngoba yonke into engithi ngiyayenza noma yenzakala empilweni yami noma esuke isazokwenzeka uNkulunkulu uyangikhombisa. Kuba yikona mhlawumbe ukuthi ngaleso sikhathi angiyiqondi. But mesifikile yenzeka uyangigcwalisela ukuthi lento ebengikhuluma ngayo. Ngithola umusa ukuthi uJesu Kristu angivezele izinto eziningi. Amen. Akukhona ukuhlakanipha kwami ukuthi ngazi lezi zinto lezi. And anginakubaleka ngibalekele lokho ukuthi uJesu Kristu uyazambula kimi. Bathi angiziphakamisi ngoba mengiziphakamisa uzangehlisa. Ngoba yini ufuna ngithobele izwi lakhe. Ungikhethile ngale ndlela ngikhethe ngayo ukuze enze intando yakhe ngoba ubeyazi inhliziyo yami. Not ukuthi ngizikhethile mina ukuthi ngenze. Mina sengidlule ezintweni eziningi ebengizitshela ukuthi la hayi ikhona nathi cha akusikhona. Ngizokukhombisa ukuthi yindaba ngesikhona angidlulise. Uyasazi isiphetho sami njengokwazi isiqalo sami.
So angikwazi ukushintsha endleleni ngoba ngiyasaba ukubalekela uNkulunkulu. uJona wahluleka ukubalekela uNkulunkulu. Bamthuma la eTarashishi, bamthuma kuphi eNineva. Washona eTarashishi. Kepha uNkulunkulu wambuyisa. So akukho ukubalekela uNkulunkulu. So anginawo amandla ukuthi ngabalekela uNkulunkulu. Futhi anginako ukuthi ngizothe nginikwa amandla kaNkulunkulu mase ke ngifune ukuziphakamisa ngaphezulu kwabanye abazalwane. Lokho ngabe ku wrong. Bathi yonke into iyambulwa ngayo emibhalo. Yezo lonto leyo. So oziphakamisayo uJesu Kristu uyangimehlisa. Yes Lord. Nalo ozithobayo uyakuphakanyiswa. So kufanele silwele ukuzithoba nokuthobelana. Yes Lord. Sifanele ukufunda lokho kubalekile ukuze siphakanyiswe uNkulunkulu. Lokho nje kuyinto uNkulunkulu ayifunayo kubantwana bakhe. Kepha uma singenayo yabo lento yempikiswano ingenangqondo mina ngiyithandi. Because ngayikho into engayazi engikhuluma ngayo uNkulunkulu angivezela yona. Bathi mengiqhamuka umuntu ethi uyakholwa, umuntu othi uyikholwa. Kepha futhi manje alo nemfundiso esithatha phansi eBhayibhelini athi uyikholwa. Afuna ukuthi kube uyena right ingabe iBhayibheli right. Incwadi yokuqala kuTimotheo isahluko sesine ivesi lokuqala. Kepha umoya usho ngokucacileyo ukuthi ngezikhathi zokugcina abanye bayakuhlubuka ekukholweni. Amazwi abhlungu leyo kubantu abangabazalwane. Yabo lezi zinto engikhuluma ngazo ngoba iBhayibheli yangivuna lethi ukwahlulela kuqala ngaphakathi ebandleni. Ngeke ngize ngihambe ngiyokhuluma nabantu basezweni nina ningafuni ukuzwa la ngaphakathi. Sibabizelani laba bantu? Sibabizela baqhubeke nizobathelela lo moya lo manje usungena. Ukwakha uqhekeko phakathi kwebandla. Masifunde ukuthobelana nokuthobeka. Iyona into ebalekile leyo uJesu akhuluma ngayo. So manje uma sobalekela lokho okuyikona isibizole kona sifuna ukugijimela okunye esingabizelanga kona siyazilimaza thina. Awunakuthatha isikhundla sami, akusona isikhundla sami lesi. Amen. Mina ngiyasetshenziswa mina. Uma ngishumayela ivangeli mina. Akukho engikwenzayo ngikwenzela ukubukwa nokuthi ngiprove a point. Uma umuntu enza into engeke eBhayibhelini ngihlezi ngivula ngayo imibhalo ngithi lokho kukuthi lokho kukuthi. Uthando malungabi nakuzenzisa. Uthando lwethu makungabi nakuzenzisa. Nenyanye okubi nibambelele kokuhle. Bazalwane ngiyanincenga ngobubele bukaNkulunkulu ukuba nibuyele kuthando lukaJesu. Ngiyacela nje sibuyele kuthando lukaJesu. Because ngithwele umthwalo. Ukuba kuyangami ngaba ngishumayela. Bathi ngenxa ukuthi umoya ingcwele ungivezele lo angivezele khona. Ungivezele ukuthi ngikwenzele lokho engikwenzayo. Ukuba ukuthwala abazalwane akuyona into elula. Akukho lula. Ngisho ukulala ubuthongo ngibuye ngabazi. Into engicelayo uNkulunkulu ukuthi anginike umoya wothando leqiniso nokubekezela. Ngibekezelele zonke izinhlupheko engizohlangabezana nazo. Nakukho konke ukuthukeka engizohlangabezana nakho. Ukuba uma ngivumela ukuthi ngiphindisele okubi ngokubi mina sengiyona ngiyisona. Unginike lencwadi ethi eMathewu sahluko 23. Mathewu sahluko 23. Incwadi ngokaMathewu isahluko 23 verse 13. Maye kini babhali. Maye kini babhali. Nabafarisi. Bazenzisi. Ngokuba nivalela abantu embusweni wezulu. Nivalela abantu embusweni wezulu. Ngokuba aningeni nina. Ngokuba nina ningeni nina. Nabangenayo niyabavimbe nalabo anibavumeli ukungena. Anibavumeli ukuthi bangene. Maye kini babhali nabafarisi. Kini babhali nabafarisi. Bazenzisi. Ngokuba nidla izindlu zabafelokazi. Ngokuba nidla izindlu zabafelokazi. Nangokuzenzisa nenza imikhuleko emide. Nangokuzenzisa nikhuleke undwendwe lomkhuleko. Ngalokho ke niyakwamukeliswa
ukulahlwa okukhulu. Ngaleyo ndlela bonke abantu abahambe bengena imizi yabafelokazi, bengena ukuba yolala nabafelokazi, badle imizi yabo lobezenza abantu abakhulekayo imikhuleko emide engenangqondo, bagcine sebefuna ukuba amadoda kulowo makhaya bengasahambi ngomngcwele. Uthi uJesu ke niyazilahla ni. Go ahead. Maye kini babhali nabafarisi. Maye kini babhali nabafarisi bazenzisi. Ngokuba nihamba ulwandle nomhlaba. Nihamba ulwandle nomhlaba nijikeleza indawo yonke. Ukuba nithole nokuba ipostolite. Nithole nje noma kuthiwa umuntu ongaba umfundi oyedwa kufana labantu abambe emgaqweni behambe bekuvimba bese bafuna ukukufaka esikolweni sokuba umfundisi. Bangabanye baba bafana nabafarisi nabazenzisi bafuna ukuyokufaka kuleyo bathi kunama course enziwayo. Bafuna ukuprograma bakwenza umfundisi ngendlela efunwa yibona. Uhlangana nomuntu ongakhombisa ubungcwele ongenabo ubungcwele afuna ukuzokufaka esikoleni sokuba umfundisi. Ufuna nje lo umfundi oyedwa kulama course abo ukuze amenze ini proselyte lilinye. Yes sir. Lithi selabanjalo nilenze indodana yesihogo. Yezwa ke lonke ngisho. Uphindwe kaningi. Mase ke umuntu esefundile lapha esephuma nezitifiketi zakhona usephinda kaningi ekukhohlakaleni ngenxa yokuthi ke imfundiso abamfundise yona ekaSathane. So usephinda kaningi ebusathaneni. Go ahead. Maye kini baholi abayizimpumputhe. Yes sir. Elithi ofunga ethempelini akanalutho. Lithi lowo ofunga ethempelini akanalutho. Kodwa ofunga igolide lethempeli uzibophile. Kepha lowo ofunga ngegolide lethempeli uzibophile. Ziwula neziwula. Zimpumputhe. Ngokuba yikuphi okukhulu? Yini ebalekile? Yini enkulu? Kunegolide nethempeli. Yini enkulu? Igolide nethempeli. Ithempeli lona engcwelisa ini? Igolide na. Yes sir. So igolide libalekile ngaphezulu kwethempeli. Go ahead. Futhi yilo ofunga ialtara. Yilo ofunga ialtari akulutho. Kodwa ofunga umnikelo ophezulu kwalo uzibophile. Manje ialtari lona libaleke ngaphezulu komnikelo onikelwayo. Nina nibusisa umnikelo ngaphezulu kwealtari. Yayizwa lonto le. Zimpumputhe. Lezimpumputhe. Yikuphi okukhulu? Yini enkulu? Kunomnikelo nealtara. Altari engcwelisa umnikelo na. Ialtari engcwelisa umnikelo. Ngakho ke ofunga ialtara ufunga lona nakho konke okuphezulu kwalo. Yes sir. Nofunga ethempelini ufunga lona nohlezi kulo. Yes sir. Nofunga izulu ufunga isihlalo sobukhosi sikaNkulunkulu ohlezi phezulu kwaso. Yes sir. So ingakho nje masingafungi ngezinto ezikemhlabeni nasezulwini nangaphansi kwamanzi ngokuba sikwazi nokuguqula unwele olulodwa lube mhlophe noma lube mnyama. So ukufunga sifanele ababefunga kwakumele bakwenze lokho uma bengakwenzi bakuyisono kubona. So manje sikhululiwe kulomthetho kulezi zinto zokufunga akufanele sifunge ukuthi sizokwenza ukuthi sibe singeke sikwenze ukuba sikwazi nawo amandla ukucontrola izinto noma ukulawula izimo. Ingakho sithi ke uma uNkulunkulu evumile ngizokwenza ulokhu ngenze nalokhu. Uma uNkulunkulu wonke umzalwane afuneka akhulume kanjalo. Qhubeka. Maye kini babhali nabafarisi. Maye kini babhali nabafarisi. Bazenzisi. Ngokuba nithela okweshumi. Ngokuba niyakunikela okweshumi. Kwesinkuntshane. Yes sir. Nokwentshungu. Yes sir. Nokodonga. Niyeke okunzima komthetho. Nayo ke futhi indaba okhiya. Yabona ukunikela kwakho kweshumi. Kepha ungazenza izinto ezishiwe eBhayibhelini. Akwenza ube ngcwele. Yes Lord Jesus. Amen. Ukwenza konke izinto ezishiwo eBhayibhelini ungakunikela okweshumi. Akuphelelise ebungcweleni. So bonke fanele sikwenze. Singayenzi lokhu sishiye lokhu ya. Singashiyi lokhu ya senze lokhu ya. Konke kufanele sikwenze ngokupheleleyo. uJesu ukhuluma ngokweshumi. Yini abantu bathi okweshumi bakhishwa ngesikhathi esidala but uJesu ufundisa ngokweshumi kuphi kwiNew Testament.
So uma ethi uMalaki incwadi kaMalaki isahluko 3 verse 8 to 10 ifundisa ngokweshumi, ikhumbuza abantu ngekokweshumi. Khona abantu abathi bayakholwa uNkulunkulu, bakholwa uJesu, kepha mase kumele banikele noma bakhiphe okweshumi bayagoloza. Amen. Lalela bathi abanakodla umfundisi bona. Akahamba usebenza. Umsebenzi wami iwona kuyasebenza nje. Yes, Lord Jesus. Kanti kenzani lana mina? Amen. Ngichitha isikhathi. No. Pho indaba nithi ngiyakholwa uNkulunkulu mekuthi angifundisi. Anibakhokheli nothisha sikoni bafundisa. So why mase kubuza kumina manje mase kumele nikhuluma ukweyisa? Phela niyakholwa ngithi. Nisibiza ngamakholo. Amen. Yindaba pho mase kumele kwenziwe izinto zasekukholweni ngaphakathi emngcoleni. Nibe nezizathu zokukhuluma izinto ezokwenza ukuthi nina ningayenzi le eyalungu uNkulunkulu ayiyalwanga imina le. Futhi ngizokhombisa ukuthi uNkulunkulu mawuzonikela okweshumi ngenkani akubalelwa ukulunga kwena. Kuyinto engenamsebenzi kutshela mina. Amen. Bafundele bese batshela lento engiyishoyo. Incwadi uMalaki isahluko sesithathu verse 8. Yes sir. Umuntu angaphanga uNkulunkulu na? Ungamphanga yini uNkulunkulu okuyena okunika ukuphila? Nokho niyangiphanga. Uthi kepha niyamphanga. Bese nithi, Bese nilokho enzenza abazenzisi nithi sikuphanga kanjani na? Sikuphanga kanjani na? Ngokweshumi. No, ngokweshumi niyamphanga. Nangemnikelo. Nangemnikelo niyamphanga uNkulunkulu. Niqalekisiwe ngesiqalekiso. Kusho mina noma kusho iBhayibheli? Bible. IBhayibheli liqalekisiwe ngokwesiqalekiso. Nokho niyangiphanga sizwe sonke. Sizwe sonke siyamphanga uNkulunkulu. Ngenisani konke okweshumi endlini. Lethani okweshumi endlini. Yengcebo ukuba kube ngokudla. Kube Ngokudla. Endlini yami. Yizo lonto leyo fanele ngidle nami. Yes, Lord. Fanele ngigibele, fanele ngi-upload ama-video, fanele senze yonke into ekumele siyenze. Amen. Yizo lonto leyo. Izona zonke izinto lezo ekumele ninikelela ukuthi khona ama-light la, khona ama-microphone, khona izipika, khona amafoni uxhaxha la athengwayo, ama-battery. Zonke izinto siyazenza, akukho engasiya khona kufunakala ama-cable, kufunakala yonke into, idatha. Kufanele si-upload ka-YouTube. Ayikho into engathi uyayenza mhlawumbe uwenzela mina noma kuthiwa ke kufuneka kutholakala imoto. Yebo kufuneka kutholakala hayi imoto yami, imoto yebandla. Amen. Ngokuba yini sifanele ukuhamba lezi ndawo. Sihlezi sithwele imithwalo ama-suitcase awu-4 plus ne-speaker ngaphezulu. Sehla senyungwa, siye Vryheid, siye Goli, siye Bhulwa, siya yonke indawo. Nayo le mthwalo le phakathi ematekisini besikhulumela ukweyisa. Yapha ngeke usizo sicomplainer. Futhi awukazi usizo sibasela indaba ukuthi abantu abanikele. No. But ilento abazalwana abanye bentshela lento kufanele kuyenze wena nama-excuses ubani uzilandulela wena. Bathi ibhalwe phansi eBhayibhelini, le Bhayibheli esinifundisa ngalo nsuku zonke likhuluma ngayo lento ekumele uyenze ukuthi wayibalekela wena. Abanye bathi ukunikela kweshumi ukuthi nje uphe umuntu emgaqweni imali. Akuyona loo nto leyo. iBhayibheli ithini? Lethani kuphi? Yes, Lord. Ngenisani konke okweshumi endlini yengcebo. So ukuba indlu yengcebo iyona lezwi lenkosi sithumayelayo. Ingcebo yasezulwini iyona le. Amen. Ekhulunywa ngayo nje singazibekela ingcebo emhlabeni kephi sibekele ingcebo yezulwini. So mekuthiwa lethani okweshumi endlini yengcebo ile khona nithola khona ingcebo yakuphi? Ezulwini. Hallelujah. So manje uzongitshela ukuthini? Okweshumi ngekushintshe lokho wonke umuntu ofuna ukuthi enze ezinto ziphelele ngokwemfundiso yeBhayibheli uzokhokha kweshumi uzodina imiyalelo kaNkulunkulu uzokwenza konke okushiwo eBhayibhelini futhi akakwenzi ngoba kushiwo yimina mawukwenza ngoba kushiwo yimina ungazikhohlisi akakosuka enhlizweni yakho ngokuba kubhalwe phansi eBhayibhelini ukuthi uNkulunkulu umuntu ufuna abantu abanjalo incwadi yesibili yaseKorinte sahluko 9 from verse 6 ngifuna ukukhombisa uNkulunkulu asinandaba ukuthi wena uyanikela kepha inhliziyo yakho ayivumi uNkulunkulu uzokutshela ukuthi abanjani afune banikele uthanda umnikelo onjani. Incwadi yesibili kwabaseKorinte sahluko 9 verse 6. Yes sir. Kepha nakho okuhlwanyela ingcosana uyakuvuna ingcosana nokuhlwanyela kakhulu uyakuvunwa kakhulu. Yiloyo naloyo onikela njengalokhu azikhethele khona. Umuntu onikela ngalokho azikhethe asikhulumi ngokweshumi sikhuluma ngomnikelo umuntu benikela
unikela ngalokho okusuka enhlizweni yakhe. Angiyakutshela ukuthi unikela la endlini kufanele eqale 50 rand. Ngisikhohlakala uma ngenza njalo. Wonke umuntu onikelayo la unikela ngalako okusemandleni akhe. Kungabi ngokudabuka. Futhi into engiyiunderstand ukupha nokunikela kuyindlela yothando. Ngoba noNkulunkulu wanikela ngoJesu Kristu. Ngoba esithanda. So mawuzonikela ngokwempoqo ngabaza awunalo uthando lokunikela. Ungazikhohlisi. Ngoba yonke into esiyenzayo thina abazalwane siyenza ngothando. Asiyenzi ngoba siphoqiwe. Ayikho into ozoyenza ukuthi uyenzela mina noma mhlawumbe ufuna ubona ukuthi wena umini unikela kangakanani. Yonke into oyenzayo uyenza ngokothando. So mawunikela usheleni ilo mali onayo lo thando lakho nayo. Mawunikele ngo100 rand uthando lakho naloko nakho. Ukwenze ngenhliziyo, mawukwenze ngenhliziyo. But uzokhipha u5 rand lokubamba bamba lokuphuca phuca ucabanga uzokuyempela lokufaka ngephakethe uphinde uskipper awunikeli wena ngokothando. Uyangabaza. So ukunikela kwakho kunamsebenzi. Ngitshele mina. Yiloyo naloyo anikele njengalokhu azikhethele khona enhlizweni. Yes sir. Kungabi ngokudabuka. Kungabi ngokudabuka so unganikeli kubhlungu. Nangokucindezelwa. So akekho umfundisi ongakutshela ukuthi la ekhaya unikela ufuna uqala 100 rand sithathe imali ngaphansi kwa100 rand. No. Isonto lelo likaSathane. Isinagoge likaSathane lelo. Lo muntu usebenzela isisu sakhe. Akasebenzeli insindiso. Ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza. Ngoba uNkulunkulu uthandani? Ngokuba uNkulunkulu uyamthanda onikela ethokoza. So mawuzokhipha kweshumi ungathandi, umosha isikhathi sakho. Ngoba ukhipha ungathandi. Mawuzokhipha umnikelo uthi uyanikela ungathandi, umosha isikhathi sakho. Vele uhlala unganikeli. Ube necala uNkulunkulu ngalo ndlela. Kunokuthi uzonikela ekubeni wazi kahle ukuthi lento oyinikelayo awunamsebenzi ngoba isuka enhliziyweni. Uthi uNkulunkulu ke lo onikelayo uncamela isandla esiphayo kunalesi esamukelayo. Yes Lord. Iyona mfundiso eBhayibheli le. Asinako iguqula futhi iguqulela abantu. Uma ungafuni ukwenza lokho obhalwe phansi eBhayibheli awulona ikholo. Yes Lord. Awuhambe phinde le ncwadi leyana futhi ngisafuna uqhubeke le ncwadi yakhe uMathewu sahloko 23 kule verse obukulona uqhubeke nayo. Maye kini incwadi ngokuka Mathewu sahloko 23 verse 23. Yes sir. Maye kini babhali nabafarisi bazenzisi ngokuba nithela okweshumi kwesinkuntshane nokwentungu nokodonga niyeke okunzima bese niyeka lokhu okunzima niyanikela okweshumi bathi izinto ekumele ngabe siyazenza ukuthobelana nothando nokuthi ke senze lokho okugcwaliswa uJesu Kristu asikwenzi lokho sibona ukuthi besikhipha imali sesizongena ezulwini besikhipha okweshumi akwanele okweshumi ungalenzanga ungawenzanga umyalelo kaJesu Kristu. Yes Lord. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Amen. Xolela. Thethelela. Yes Lord. Funda ukuthobeka. Yazi indawo yakhe emzimbeni kaKristu. Ngabe wesilisa noma ngabe wesifazane. Kukhona esontweni. Ngokuqala kudala kwakhona abapriest. Kuze abantu abadala. Kuze abahluleli. Bese kuvele kwiTestament elisha sekhona abani awukhona nabaprofeti bese kuzoba khona abaSadusi bese kuzoba khona abaFarisi kuzoba khona ababhali but labantu bonke banezindawo nabahluleli bakhona khona la. Amen. Mawuthi uyalandelisisa uhambe uyofuna ngokweBhayibheli uyathola ukuthi umpriest wayemele ukuthi enze imisebenzi yase-altare. Khona kumele bagcine izinto zokukhanya zikhanye. Khona kumele bakline altar. Khona kumele bathathe inhlabelo bayihlabe. Khona bathathe okweshumi bayokubeka. Bonke abantu khona ngisho bekhwaya baculayo. Yes Lord Jesus. Bese kuzoba khona abadala abazi umthetho. Ukuthi mekhona inkinga kubizwa abantu abadala kuthiwe ezimeni ezikanje benze kanjani. Bafike bakhulume ngobudala babo. Bese kuzoba khona ke abahluleli ekuyibona kuthiwa bekhona icala khanjiswa kubona ngoba khethi ukuthi bangabahluleli. Amen. Bangabahluleli. Bese kuzoba khona ke abaSadusi nabaFarisi. Bona abafuna ukufundisa abantu ngomthetho. Amen. Okuthi bona mebehamba la emgaqweni njengoba bebehamba abaFarisi belandela uJesu njalo befuna into errong angayenza.
babembuza kwenziwa yini abafundi bakho bangaziwashi izandla kwenziwa yini abafundi bakho badle ngesabatha kuba yini bona batshela bawazi kakhulu umthetho bafana namaphoyisa ke sinawo namhlanje ukuyiwona ahambe bopha abantu umuntu uma ukuthi uhambe ngespeed esikhulu emgaqweni angibawazi umthetho amaphoyisa pho manje uma ukuthi uyawazi umthetho kwenziwa yini athatha imali yomgwazela engabe ugcina umthetho opheleleyo ahamba ubopha lo muntu amnika ithikithi kwenziwa yini ukuthi ke athi uyiphoyisa ungumseshi kukhona umuntu odayisa izidakamizwa noma ungumbulali angambawophi lo muntu athatha imali ke noma sembophile uyothatha imali enkantolo ukuze icindezelwe lo hluphekileyo so nabafarisi babenza leyo nto nabapriest bagcina sebephuma egcineni izinto zikaNkulunkulu ngokusemthethweni la sebehlala nje bejabulisa utshwala kuphela Jesus. So ingakho uJesu akasayibali mekhuluma kwincwadi yeTestament elisha akasayikhuluma indaba zabaFarisi akayikhuluma indaba zabaSadusi akayikhuluma indaba zabahluleli akayikhuluma indaba zamapriest ubhale phansi ukuthi ushiye bani manje ngemuva kwincwadi yaseEfesu ubha incwadi yaseEfesu sahluko ngisho sahluko 4 no sahluko 5 from verse 7 ukuthi obani abashile manje ebandleni Incwadi kwabaseEfesu isahluko sesihlanu verse 7. yes sir Ngakho ke ngokuba kade nani ngubumnyama no awuphinde lapha kwincwadi yesahluko 4 Efesu sahluko 4 from verse 5 to 7 yeah yinye inkolo yinye inkolo yinye inkosi yinye inkolo yinye inkosi yinye inkosi yinye inkolo yinye inkolo munye umpaphathisi munye umpaphathisi awuhlukene munye umpaphathisi munye uNkulunkulu munye uNkulunkulu uyise wabo bonke uNkulunkulu wethu sonke ophezulu kwabo bonke ophezulu kwethu sonke okubo bonke ukuba bonke ophakathi kwabo bonke phakathi kwabo bonke kepha yilo nalo kithina uphiwe umusa ilo nalowo kuthina uphiwe umusa njengokwesilinganiso sesipho ingakho ngithi yazi indawo yakho emzimbeni kaKristu ungahamba uziphosa ungahamba uzifaka ngekhanda ukuba ugcina so ungasazazi ukuthi kahle hle yini kumele uyenze mina umsebenzi wami ukushumayela yes Lord hallelujah umsebenzi wami ukuhlola imibhalo ngilwe nomoya kaSathane ngeBhayibheli ngeke ngikwazi ukulwa noSathane ngingahlomile ngezikhali zonke zikamoya soze ngalokho uthi esenyukele phezulu ngalokho uthi esenyukele phezulu wathumba abathunjiweyo wayesethumba abathunjiweyo labo abathunjiweyo labo bebesho uSathane wabaphendulela ngakuyena wabathumba kwaba ngabakhe wapha abantu izipho wayesepha abantu izipho kepha lokho ukuthi wenyuka kepha kuqali ukuthi wenyuka kusho ukuthini uma kungesikho ukuthi wake wehla okusho ukuthi wenyuka laphezulu kusho ukuthi wake wehla kuqala ezolanda abakhe ababethunjiwe wathumbela yena manje kulokho kusho ukuthi waqale wehla uJesu Kristu uqhamuka ngaphezulu wehla ezindaweni zomhlaba yes sir eziphansi na yes sir owehlayo nguyena owenyukela futhi owehlayo nguyena owehla owenyuka uyena owehla futhi owehla nguyena owenyuka futhi ngaphezulu kwamazulu onke ukuze agcwalise konke kuyena futhi owanika abanye uyabona ke manje naka sibheka ukuthi kuseleni manje indaba zabahluleli ngokuba uthi ke umuntu akangahluleli isikhathi singakofika ungamlahli umuntu ngoba ngomthetho omdala umuntu wayelahlwa agxotshwe ngamandla ashiswa but manje uthi ke uma sahlulela masahlulele ngokulunga uyakwazi ukusho ukuthini ukwahlulela ngokulunga na noma lonke ibifihlakele kuwena uma bowazi ukusho ukuthini ukwahlulela ngokulunga then umoya oyingcwele but ungakwazi ukwahlulela ngokulunga uzoba nenkinga mengikhuluma ngokwahlulela ngokuba wena uzothatha ngokwenyama kanti mina ngikhuluma ngokamoya uthi impindiselo ngeyakhe kepha kuqala wayenika abantu ukuthi bamphindiselele efuna ukubakhombisa ukuthi isono usinyanya kanjani so ngenxa ukuthi abahluleli ababekhona emhlabeni bahlulele ukwahlulela ngendlela efanele wabaphuca amandla ukuthi abantu bahlulele ngokomthetho emhlabeni
wabaphuca abantu baba abapriest emhlabeni, Amen. wabaphuca abantu baba ngabafarisi nabasadusi emhlabeni. Yebo ngabe umbhali ugcwalise ngoba phela leBhayibheli iTestament labhalwa ngababhali. Amen. Amen. Kepha ke seliqediwe ke iBhayibheli manje. Usethi ke wayeseshiya abantu wabanika izipho ebandleni ngaphakathi wathini? Kuyena futhi owanika abanye ukuba babe ngabaprofeti, ikupho kuyikona? babe ngabapostoli, Babe ngabapostoli, abanye abaprofeti, abanye abaprofeti, abanye abavangeli, abanye abashumayeli bevangeli, abanye abelusi nabafundisi, abanye abelusi nabafundisi, ukuze abangcwele bapheleliselwe umsebenzi wokukhonza. So okulungile yilo ukuthi uthi uJesu ke lokhu owenzayo akusikona kwaBaba, uyeke lokhu wenze lokhu. Amen. Ukuze ungene embusweni kaNkulunkulu. Ingakho sithi hlukana nobufebe, hlukana namanga, hlukana notshwala, hlukana nokuphinga, hlukana nokudayisa umzimba, hlukana nokuhleba, hlukana nokuthakatha. Ukuba lezo zinto zikuholela esihogweni. Yes, Lord. Hlukana nokuba umfundisi wamanga, hlukana nokuba isitabane. Ukuba lezo zinto zikuholela esihogweni, ziyakuholela ukwakoya esihogweni. Kepha isihogo indlela yakhona iqala lemhlabeni. Yes, Lord Jesus. So ukwahlulela okulungileyo uma ungakwazi lokho. Uma uthi awufuni lokho, ingokuba umoya oyingcwele awakuzambuli kuwena. Futhi ngeke sikuphoqa ukuthi ukholelwe lezi zinto esizishoyo. Ngoba yini siyazikholwa, sesiyazazi. Ingakho sininxusa abazalwane ukuthi enzani lokho engikucelayo. Amen. Ukuze mina nani sibe moya munye. Yazi nina nigude kwi-internet nako YouTube. Nilandela abantu engabazi. Ningakwazi ukubabuza imibuzo. Bephendula imibuzo yenu, bayiphendula ngendlela yenkohliso. Kepha thina yonke into sinikhombe eBhayibhelini. So angazi yini eyenza kube nzima ukuthi nithathe nje umyalelo kumfowenu ngothando. Yes, Lord Jesus. Hamba ufunda incwadi kaGenesis. Uziyophuma kwincwadi yaRevelation. Uphinde kwincwadi yaGenesis. Uphinde uyophuma kwincwadi yaRevelation. Uphinde kwincwadi yaGenesis. Lesikhathi osimoshile singaka 3 to 5 years. Uloku ufunda iBhayibheli ngwana ukuthi vula lapha uvule lapha umosha isikhathi sakho. Iba umngane eBhayibheli. Amen. Iba umngane eBhayibheli. Ngeke ungitshele ukuthi hayi ngifunda iBhayibheli kanye ngaqeda. Sengizofunda probably okwesi5 manje iBhayibheli. Noma okwesi6 angazi. Ngiliphindelela. Ngisazolifunda. Ngoba ngikhuluma nawe ngimtshela izincwadi ngokuba uNkulunkulu lento uyifakile kumina ngaphakathi. Ukuthi ngiyazi. Okusileleyo ingokuba ufuna ngiphinde. Amen. Amen. Khona ngizohlala kuyena nje. Ngizohlala kanjani kuyena ngizohlala kuyena mengithanda. Akabafuni kabanjalo uthi ufuna bazomkhonza ngokomoya nangani iqiniso ibona ke ukuthi unamanthele kuyena. Ngoba nami ukusuka kwami kuyena kungivezile ukuthi ngisukile kuyena. Ngazithola sengisesonweni. Ingakho ngingenayo amahloni ukuthi ngikhulume konke uNkulunkulu afuna ngikhulume. Yini usindisa mina. Yes, Lord. Wenza mina ngibe isibonelo phambi kwabantu. Yes, Lord Jesus. Yona into esishumayelalo le. Angeke ngiyeke lokho ngenze lokho ngikwenze lokho ngiyeke lokuyana. Kufanele ngikwenze konke ukuze igcwaliseke konke njengoba uJesu washo. Amen. uJesu Kristu inkosi. Ukuze abangcwele bapheleliswe emsebenzini yokukhonza. Bapheleliswe emisebenzini yokukhonza. Kwakhiwe umzimba kaKristu. Ukuze kwakhiwe umzimba kaKristu. Ikazi iBhayibheli ukuthi ngabe bonke bangabapostoli. Cha. Ngabe bonke bangabaprofeti. Ngabe bonke bangabafundisi nothisha. Cha. So ingakho ukuthi ke yazi indawo yakho emzimbeni kaKristu uhlale kuyona. Lokho akushila umoya oyingcwele kwenze. Yes, Lord Jesus. Size sifinyelele sonke. Ukuze sifinyelele sonke ebunyeni bokukholwa nasekwazini indodana kaNkulunkulu. Yes sir. Ebudodaneni obupheleleyo esilinganisweni sobukhulu sokugcwala kukaKristu. So singaba amakholwa uma singabona amakholwa ngokweBhayibheli asikawo amakholwa. Yes, Lord Jesus. Onginike incwadi ya Johane 15:9 bese ngipha incwadi yezenzo 2:38. Le esinibuyisela khona sinibuyisela la enimele libe khona. Johane 15:9. Njengalokhu uBaba
engithandile nami nginithandile hlalani othandweni lwami Masihlale kuphi? othandweni lwami Yes sir. uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni Uma lwami sigcina imiyalo kaJesu siyakuhlala kuphi? othandweni Uma lwami sigcina ini? uma nigcina imiyalo yami niyakuhlala othandweni lwami So iyona into ebalekile. Uma sigcina imiyalo yakhe sizokuhlala kuphi? othandweni lwami Mayona into engifuna leyo ngincwadi ezenzo 2:38. Sigcina imiyalo kaNkulunkulu bazalwane. Asike silwele ukugcina imiyalo kaNkulunkulu. Singaloke sikhuluma izinto eziningi esingeke zisisize ngalutho. amen Sigcine imiyalo kaNkulunkulu. Zenzo 2:38. uPetru wayesethi phendukani Yes sir. iloyo naloyo abhabhathizwe Yes sir. egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu phendukani iloyo naloyo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu Yes sir. khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele Yes sir. ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana benu esabo bonke abakude bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakubabiza Yes sir. wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala wathi sisindiseni kulesizukulwane esiphambeneyo All right. ngakho abalamukelayo izwi lakhe babhabhathiswa kwenezela ngalowo muhla abantu kungathi izinkulungwana ezintathu phendukani iloyo naloyo abhabhathiswe egameni likaJesu Kristu kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukeliswa isiphiwo sikamoya oyingcwele amen bazalwane kubo bonke abantu abaseThekwini namaphethelo iTheku kakhulukazi nisithinte ukuze sizokwazi uNkulunkulu emuhle laba abalizwayo izwi bangene emanzini babhabhadiswe egameni likaJesu Kristu mongabhabhadisiwe egameni likaJesu Kristu noma ebhabhadisweni egameni lenkosi uJesu awubhabhadisi awukho umbuso wezulu bazalwane ngokuba iwona umyalelo lo ubhaliwe ezwini izenzo zesibili isahluko 38 so museThekwini shesha usithinte uNkulunkulu uzoyenza indlela size kuwena ukuze ungene emanzini ubhabhadiswe ake sivale ngomkhuleko simbonge ubaba wethu esezulwini baba egameni lenkosi yethu uJesu Kristu uNkulunkulu onamandla siyabonga Nkosi uJesu izwi lakho eliphilileyo linamandla siyacela moya ngcwele lingene ngaphakathi kwemphefumulo yethu lingene ngaphakathi komuntu lothe usudalile ngobumba waphefumulela kuyena umoya wokuphila ukuba alizwe izwi lakho Nkosi ngokuba ukumesaba uJehova kungukuqala kokuhlakanipha gcina imiyalelo yakho uNkulunkulu onamandla nezimiso zakho zilobe ngaphakathi enhlizweni zethu zilobe ngaphakathi esibhebheni senhliziyo zethu umuntu kaNkulunkulu alizwe izwi lakho sibalekele isono Nkosi njengomuntu ebalekele inyoka khazimuliswa uNkulunkulu onamandla egameni lenkosi yethu uJesu Kristu ngokuba wena wedwa uyinkosi nomsindisi Nkosi uJesu makube udumo nenkazimulo kuwe uNkulunkulu wethu ohlezi esihlalweni somusa egameni lenkosi yethu uJesu Kristu manje naphakade amen amen